Molweni nginibingelele kuzo zonke indawo la okufinyela khona lo mbukiso. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili umkhanya kude TV. Bafowethu sila esibeka khona ubuciko phambili kakhulukazi nje izinto ezithinta isintu umaskandi nakho konke nje bafowethu okuthinta isintu. Namhlanje ke sizokhuluma ke ngomcimbi nje omkhulu ke mbuso wamaciko bafowethu. Umbuso wamaciko ke bafowethu siyazi umcimbi ohlelwa umapholoba ke lapha bafowethu. Uhlelile ke umcimbi wakhe bafowethu baningi abaculi abaqashile. Izikhalo ke ngapha nangapha zihlezi zikhona ke baningi ke abakhala ngokuthi ke uThwasa lekhansela no bheki izihonga abekho ke lapha bafowethu. Uma kuneyinkinga ke ezifana naleza ngoba sabalandeli iqiniso siyalazi ukuthi kusamele kuhlalwe phansi kuxoxwe kukhulunywe ukuze babe khona ke nabo lapha emcimbini bafowethu. Siyafisa ukubona amabhelunde ayelo nabovu emcimbini. Siyafisa ukubona ezechala zingavaleleki ezechala kanti kuyinto kunento okufanele ukuthi ikhulunywe. Uma kukhona okufanele kukhulunywe bafowethu kudlule sihambe siyobuka umcimbi. Okunye ke lapha bafowethu nje ukudlula nje kulokho bafowethu siyazi ukuthi ke kumele kube nezingxoxo ekhona ukuze babe khona emcimbini. Abalandeli bayalwazi udaba. Bakhona abanye abafowethu abakwazile ukuthi bahambe bakhulume nomapholoba ukuze bangene emcimbini. Okunye ke bafowethu esokuncoma ke lapha bafowethu ngalo mcimbi. Lo mcimbi lo bafowethu mina ngikubonile okuhle kwipost. Sibonile ke lapha bafowethu ukuthi ke bathatha umfana wecala lapha bamfaka emcimbini lo mfana okuthiwa icala umzukulu kaShafuza. Ukuthi umbuso wamaciko uyakwazi ukubona into esuka icashile abantu bangayiboni. Uqashe nje nabaculi abangajwayelekile nje ukuthi babe khona emcimbini. Okuyinto enhle kakhulu lokho ke sikushayela ihlombe ukuthi babe khona abaculi. Uma ukuthi umculi unekhono bemqashe nje bemfake. Kunolihle iqhakaza. Olihle iqhakaza nje akubona abantu ojwayele ukubabona emcimbini baqashiwe kodwa ke bakhona lapha. Bafowethu sikushayela ihlombe ke ikakhulukazi umbuso wamaciko ngokukhuphula labaculi laba abasuke baqashiwe bangaqashwe emcimbini emkhulu. Esibabona nje kuma promotion lapho kusuke kuhlangane khona abantu abaningi noma kulo nje artist kodwa bangaqashwa nje emcimbini efana nale. Siyakubonga konke lokho ke bafowethu. Okunye ke nje uma sihlabela phambili bafowethu kungenwa mahala ke lapha. Abantu ke bafowethu abaphelele lapha bafowethu sambeni siyobukela abaculi bethu ngoba kungena mahala ke bafowethu. Abantu ke bangabeke imali ke sebayimosha kakhulu ngalawo ophuze nodakayo bagcina abantu umuntu aphuze angabe sayibona nendle encane yabo. So siyacela ke bafowethu ukuthi abantu ke bayiphathe kahle bafowethu ngoba kuba kubi ke lapha mase sibona abantu ke sebangasayiboni nendle encane ukuthi ngakuphi sebadakwe ngalendlela eyisimanga. Abantu abaphuze bazinake ngoba bafowethu siyasekwa banamafoni. Uma usutrend emafonini sebekushuthile izingane zakho lapho ke zizothini ngento osuku olulodwa. Ake sidibane lapha kwi-comment section ngizovulo wakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakuphawula abantu ngomhla ka-24. Ngicabanga ukuthi iholiday leli obe kwinyanga bakhukho abaphelele khona eCarlsfontein. Si channel siyabonga.